bangihleli la abantu basekhaya. Angikwazi ngisho ukwenzana, angisakwazi ngisho ukuyinaka mina. Kodwa sona sami sengiyakukholwa ke manje. Sengiyakukholwa. Nakho akukhulunywa ngabo. Akukhulunywa ngabo. Hayi abona nje ekhaya banesidingo inkosi impela. Njalo nje imali abayaziyo, Mekufonelwa mina nje kumele kukhishwe imali. Sona sami indaba ungavele uyisisho off le phone nothi lokho bangumsindo. Isingime kambi mina. Hayi baby ngeke ngathi uqinisile. Isingicasula nje manje. Hayi nami ngiyangidina Ngivele uyisisho off nje. Kula namhlanje. Hayi ngeke phela. Njalo nje balokho bafunana nemali njalo. Ngeke baby ubigolide yini wena? Hayi bangidina mina Ma. Ay awu ngakhalela ma. Ngizwa ngiyakhala. Ngizwa ngiyakhala. Yini ngayikhalela ma? Ma. Angikhali ma, hawu angikhali ituthu Kodwa kathi akubasiwe nje le ndlela. Ma. Asidli parish ma.
ngathi mangifuna ubanga. Baba. Cela sedle parish baba. Hayi ungavuki baba ungavuki. Hlala kanjalo baba ngizodlulela kanje. Unomlomo. Uthanda ngikuphekelele namhlanje baba? Amathumba. Uzokwazi ukudla amadumbe? Kulungile baba. Hawu, ntokazi. Hayi, alifuni ukwehla. Ngisebaba. Kufanele ukuthi ngizobona ukuthi ucingo lapha alingene namanje. Nangoke. Ayi. Ngivula wakhona, ayi. Nesibili sicapha phezulu angiphazamisa la. Hawe Jesu, hawe ngilingwa yini, ngibukwa yini? Ngaze ngavelele lo nomvula. Hayi. Yabona ke manje basezongiqala ukungixaka ke. Ngizwa ngiphazamisa la. Yazi Jesu. Hawe uNkulunkulu wami, ngiyalingwa ile ntombazane, Okay, yabo manje. Angazi kahle lona. Into engizomenza yona iyodwa, ngizombloka ukuze ngingaphinda fone emafoneni abantu. Hawu. Hayi shame, ngani vele ngimbloke nje. Hawe ma, bangela bani isicelo. Indoda abala ifonelayo. Ake Jesu, ngibloka le ntombazane ayingazi kahle mina. Hayi njabo, hayibo, ngidlala uDodo wentombazane ngiyambloka. Angazi kahle. Finally. Sibele egameni yami. Angazi kahle lona. Hayi, sophuza ukubaza abantu. Tifa ubo timso. Abafana bangishiya kanje. Angikhalma. Abethe bobuya la. Bagcineleni ukufonela ntokazi. Baba, bagcineleni ukuthinta lapha. abe ngikhuluma nabo izolo baba. Ake ngilanda amaphiliseni baba.
Baba. Wasulala kabuhlungu kanje. Baba. Sungibozele ubaba. Mfowethu. Ngibozele ngicabana mfowethu. Mfowethu, ntana ukhalela. Angikhali ma. Ngibozele ubaba.
Mvula mntaka mamtolo. Kwenze njani ngakuze ukhala kangaka kwenze njani? Ubungena ngaphakathi anti. Hawu yeyeni webani. Yeyeni ngalezo nzonja uNkulunkulu wami. Kodwa nomvula. Hayi kwaze kwabuhlungu wentombi. Indaba kaMamtolo Nkosi yami. Oh bhuti bakho kodwa ubathintile ntombi. Hayi lutho anti. Sengibazama isikhathi eside kakhulu umzwakona benosithembiso abatholakala inhlobo. Yeyeni wemsindisi. Ngabe kuzonzwa njani? Akunje lekuntombazana. Phela kunakele manje mangabe kunjena. Uzonze njani mntana? Ungcwaba abazali bakho bobani? Hayi. Yazi anti. Kuneqhinga enginalo la kodwa angazi noma kuzolunga yini. Iliphi mntana? Ngicabanga ukuyoboleka imali kumashonisa. Awu, shole mgangathi. Awu lo mashoniso onolako lingako sebaqedile abantu. Kodwa uzonze njani? Uyintombazana. Ayikho into engizoyenza ngoba obhuda ngibatholi. Ayikho ngempela into engizoyenza. Kumele ngithole izingubo zokubagoqa kongenani ngibafihla abazali bami. Ayikho into engizoyenza. Hayi ayikho into ezenza ntombazane ngoba le ngibhekene nawe. Hayi awuzami ngizozwa ngawe masubuya liwo mashonisa ntomcina. Ungakhaya. Masubuya kumashonisa ngizozwa ngawe umuntu akwazi nokugaya ubrand abantu bakwazi ukuthi baphuze. Ngilete. Ntombazane yami izolunga. Akukho nje okungalungi. uNkulunkulu awu Sanibona ka. Hey bapho kama kanjani? Siza ukukhala webafa. Kama right. Ngixakile la mfowethu. Kwenze njani? Ngisiza mfowethu. Lambile. Hey we bafo. Nje incane uthengile. Hey bafo inkinga la endlini akuphekiwe yabo. Andike futhi nami akinawo na kahle imali engisele nayo imali yokugibela mfowethu yabo. Manje angazi ukuthi mengikunikeza le mali uzongikhokhela yini yona. Yazi inkinga bafo angisasebenzi bafo yasazi nayo bafo esimo. Bafo. Ngiyacela mntaba. Hayi nama nginayo imali ethini bafo. Hayi kodwa nje ngokubambisa kona lokho okuncane okukhona. Hawu bafo ngabonga kakhulu mntaba bafo. Hayi bafo. Hayi ngicela sinaphuma isinkwa la. Nawe usuyoqina njengendoda wabona ugcwalisela kanjani. Ngiyabonga baba. Yini bafo kwenze njani? Hola. Hey, Pamandla. Friend. Azokhamba kanjani? Aziyasha bra wabo. Azo kwenze njani nsizwe khamba right? Ya, hayi. Kuyale khabya. Khamba njani wena? Hayi phetha zabalazi. Ya. Bekusalalele yazi. Ngiyashota la ngicela ukuchithela ngo50 rand. Ufuna ukwenzani futhi manje? Hayi ngifuna ukubamba ibhodlela. Ufuna ukuthenga ibhodlela? Ya. Nkabi yami ngeke phela ngakunikeza wena. Yabona wena? Ngeke ngakunikeza. Bra wami. Hayi bafa iqina la. Sikisi. Manje bafo awushoka usafuna ngikushaya kancane la. Ungeke ngifuna ukufuna mina ukudla kwamadoda hayi lokho. Into yasoft kanje. Hayi kulungile. Angishaya into yasoft kanje mina. Alright. Yazi Alright. Correct bra wami ne? Shasho. Sharp wethu. Aziyasho. Manje wena bavusa lendeni. Azi ngizozwamisana naye. Akulungile mntaba. Hayi kulungile ngane yakwethu uzobonana. Webafo. Ugeze phela nawe. Hayi. Sekushona bafana ngizenze njalo mfethu. Ya, fine ecathulo ube clean uyibhongo. Ngisale kahle ba. Akulungile bafo. Uzobonana weso. Sithembiso bahambe bebukanisa nabantu nje emaThekwini. Hayi.
Yimina ntombazane vula. Baba, wangivashela ebusuku kangaka. Hangithi wena hawutholakala njalo uma ngifika lana awukho emini uze kubuye ngobusuku usuzolala. Baba, ngiyaxolisa kakhulu. Bengithi ngizokubona kusasa. Hayikho into exolisayo ngoba wena wathi kahle ukuthi wagcina kungibona uzoboleka imali kumina akube ngakunikeza imali ngoba ungcwaba abazali bakho kodwa manje uyangibalekela. Akusekhona baba ukuthi ngiyabaleka futhi ngiyabonga kakhulu indlela owangisiza ngayo. Kodwa manje baba ngiyacela ungibekezelele. Imali yakho ayikagcwali baba, ngiyakucela. Hey, wena ntombazana ungabhedela mina. Kanti umhlaka bani namhlanje? Umhlaka 1 baba, kodwa kodwa ukuthini? Wena uyangijwayela. Hey wena kurukutu we ntombazane. Uzokhamba umuzu orotshwala. Uyabo la esifyo hlangana khona. Uzokhupha umthwalero. Shit man. Siyakhuleka kongobobo. Nom. Namvulo. Wena mfula. Namvulo. Kudluliwe la kanje la.
Lengani yephi bakithi? Hayi kuyamangaza kunomvula wonke. Hambe ngadlule kube lesikhathi show 12. Hayi ngiyabeka la lephuzele iphathele lona. Useyopheke ebuye umntana. Umntana kaMamtolo Nkosi yami. Hayi. Yabe kwenze njani ngoba uvuka eli andlule namhlanje kube nje. Awuthi ngimqalaze ngabe ngalapho wemali. Akekho lo. Akekho la ngala. Angaza-ke lokhu le ngane namhlanje. Nkosi yami engabi yephi. Mhlambe iyotheza. Maye ufuna amanzi ngoba ayikho lapha emfuleni. Hayi bakithi. Hayi. Zobe ngibone mayisifikile. Hayi. Kuyamangaza ke kodwa kuyangithusa. Ake ngihambe. Zobe ngizoqalaza Nkosi yami. Webani. Nomanuka kangaka la endlini kwala. Ngabe kwafelani weJesu. Hey, wenkosi. Kwaze kwanuka ikuyozwakala ukuthi liyafela la Jehova. Hey. Ake ngihambe, ngasifunga. Oh, nje. Uphuthume. Mfana ungibizela ngidisi kangaka. Konke sibona ngala. Lokugada inkomo manje wabiza mina kunenkomo esileni. Ngasikhontenuka le engayiboni kahle. Ayisabona kodwa. Ilapho. Hayi ngala ayinuka kakhulu imbi. Yimbi? Ngasikade into yakade ayifela nje. Engabe isilwane sini bo. Isini mina lengane madoda. Hey bo, wema. Hey bo. Ngobi kubusana. Hey bo, weJesu, ngoba unomvula nje. Namvula. Ibona yini ngane kaMamtolo? Awema. Uza la ngibone wemfana. Uyabona la kunegazi nenxeba la isithweni. Engathi kushuthulunywe iyoka. Ha! Ngabe ubezongane ekhotsheni Nkosi sami ukuthi ubefuna inswane yokubasa. Imamba. Wengane yami.
Uyalibona usize oluhlalele ngenze kanjani? Ngicanga ukuhamba ngenduleni. Kwaphela akukho umuntu la ekhaya. Ubona kanjani wena? Hayi sozwa masubuye ukuthi itheni indoda. Hey angihambe ngane yami ngiyoshintsha ephinisa ngenduneni. Hayi sasalingo wema ngane kaMamtolo shwele mgangathi. Kodwa senzeni Nkosi yami. Senzeni nje kule ndawo ngalomuzi akahle Nkosi. Yo. Mama. Ya sana. Awusho ngebheki. Ngempela na kumele ngabe nje usubelethile. Sana sami ukukhuluma lento lena yazi. Khona into engixaka la sana sami. Inyanga ka11 lephelayo. Fana wasengibelethile yazi ngiconfused. Angazi. Wena ke lokho kwathi inhloso sekwayizwa nje khona into enje. Sana sami noma ngikazi ngayizwa into enjengalena. Andibe yazi ngithi ngifuna ukubuza kwena ukuthi kini ukhona yini umuntu wahlamba beletho sen11 manje. Hayi mina ngikhumbule nasemandulo nje akaze kwenzeka into enje. Tsoma yodwa ke le. Sana sami asithembe ukuthi makuphela lenyanga le bese ngibelethile. Sembe kanjalo mama. Sizameni ukuthi silale ngiyavuka ekseni mele ngimsebenzini. Good night sana sami. Bona nje mama nayo lento ukuthi nje nawo usazali esinginikeza nje nesiqobo nje. Ngena. Bekothi ngengale. Awu. Kanti wena bafu. Hey, imina mfuthu impela bafu. Hey. Niyaphila kodwa bafule khona nje likhaya mfethu. Hayi siyaphila bafu kunjani nini? Hayi siyaphila. Ngeke bafu. Awungiphuthume mfethu la. Akumele ngabe mina ngizobona indodana lekhaya bafu. Hey webafu mina ngabe kunjalo. Kodwa ke nakho akusenzekanga. Hayi mzongeke mfethu. Inkinga phela le. Mfethu imaka ake ngibuze lokhu mhlambe ukuthi sithi ukuxoxa nje bafu kancane. Ugcineni nje ukubalunguza ekhaya. Ugcineni nje ekhaya bafu. Labo. Athi uphelile unyaka abagcina. Awuphelile impela unyaka, kuphelile impela. Unyaka. Awuphelile unyaka abagcina. Uthi umnyaka mzo. Wena uchaza ukungitshela ushuthi nje wona wagcina ngalesikhathi size siye ekhaya sibabili nje. Sifika lapha ekhaya ngalesa sikhathi safika ngaso. Uchaza ungitsho ukuthi wagcina lapha. Phela bafu kunjalo. Ngizokona ukubafonela ukuba-check-ke nje efonini ukuthi baphila kanje. Uke wakwenza kona lokho ke bafu. Hey. Webafu. Nami ngumuntu nginenkinga yaso. Nami ngumuntu nginenkinga mfowethu yazi. Awungitsheneke. Wena nje ngoba usuqhamuka nje unuka ungcoli umatlafuda kunje uqhamukapi ngoba nje usubuya ngazi usuyiphara umadlakadla futhi unje nasekhanda. Bafu istory eside leso. Ngicathi nje sidinga isikhathi saso nje. Lalela emnumzane. Nginaso sonke isikhathi. Wena okwakho nje ukuthi uze nendaba mina ngize nendlela. Khuluma. Hayi. Ngoba ususho njalo bafu ake ngivele ngiyibeke nje ngaloko ngiyindendeza ngimbathisa. Uyazi bafu lana kunomlisa la bafu uthizeni esagcina sigejana naye sangabona ngaliso linye yabo ilento yokuthi usebenzele umuntu bafu bese kumele akhokhele kube nenkinga. Ngase ngicina sengimbeka isandla ngathi ukumthinta nje kancane kanti uzongibophisa lo mfethu yabo. Awu nawe uyawazi ke bafu umthetho wale South Africa uthi njalo. Impela. Kodwa manje okungixakayo okungixakayo bafu okungilimaza umoya. Wena nje mfethu awukazi uyihluphe nje wona ngokuthi uzongibheka nje ngumfowenu. Nakanye nje bafu. Hayi awungixolele bafu. Nami nginenkinga zami. Ngangokwazi ngani mina ukuthi wena uboshiwe. Kodwa phela ngane ngiyayishola. Ngathi usahlula ukunaka umndeni wethu esawushema sikuthembisa izithembiso mzo. Izithembiso mzo. Mina ngiyini ke mina kulokho nje ngiyini mina bafu. Awukahle phela bafu. Kodwa ke mfethu ubaba ke yena ke nje ukwamcheck ekhaya ukuthi usenjani. Hayi loyo. Hayi mhlawumbe right manje phela akekho umuntu ongakhulunywa wonke ngeke mhlawumbe use right lo.
Hawu. Hayibo mswethu uyadlala mfethu. Uthi awazi. Uyacabanga. Kukhona lokhu bafu lokhu. Kuyaphila lokhu kukhona bafu lokhu. Hawu bafo kahle phela Hayi. ngamajeni manje. Imakwe bafo. Hayi ngeke. Bekunganjani ukuthi ngeweekend sihambeni sobabona? Siyephi mso? Hawu sekhaphi la sobabona. Wena uchaza hayi. Anhlamba ke ngindlale kanje bafu. Wena uchaza ukungitshela ukuthi wena kuyimanje wena. Kuyimanje ubone ukuthi usunekhaya. Ngoba sekuqala inkinga la kwakho. Usuyabona manje ukuthi unekhaya wena. Kona lo mama onganza unenyanga engaka. We bafo. Azu ungathuka isimanga. Inyanga yes15 le. And mina ngiyayiqala into nje. Hayi mzo ngeke. Hayi ngeke mzo hayi ngeke shwele. Hayi ngeke mzo. Angeke mfethu ngeke ithi uyadlala. Ngiyakutshela we bafo. Hayi mfethu. Ima kodwa wena ka awuke ukuthi kuyicheck awubone nabafu ukuthi amabomu la. Imali bafo. Awu. Kwenze njani? Hayi la, kwenze njani? Hayibo. Ngathi ngiyasiwa. Kwenze njani? Ngathi ngiyasiwa. Angibizela Hayibo mfethu. Hayibo mfethu ngeke. Hayibo mfethu. Hayibo mfethu. Hayibo bafu. Ngicela abantu phuthume ngalendlela. Kwenzekeni ngani zami? Ngicela phuthume bafo. Hayibo. Ozama. Kwenzakaleni ngani zami? Ozama. Ngathi uyasikwa. Kwenzenjani mntanami? Ngathi ngiyasiwa athi. Hayibo. Othi Kwenzenjani mntanami? Othi ufuna i-ambulance Ambulance. Ngiyisafika esibhedlela athi. Wamzo ongibizela umakhelwane ngale uMaqhelisi. Ongibizela yena mntanami. Hayibo. Kwenzekeni mntanami? Kodwa Nkosi wenze njani? Awushone ngilozokulunga. Usenzo ukhetha ngayo. Shwele ngilozokulunga. Shwele ngilozokulunga. Shwele. Ozama. Wenzenjani mzo? Wagijima kangaka mfana wami? Yini kwenzenjani? Hayibo. Kwenzenjani apha? Yini Nkosi yami? Ngithe kubiza ambulance. Bathi angabizi ambulance. Senze njani? Asibophe ngeduku, sibophe ngeduku. Sibophe ngeduku mama. Uyabeleka umntwana. Uyasika. Ngisika kakhulu. Yabeleka. Mbosi. Yabeleka. Ngakha ntoba kanyamezela. Nyamezela. Yenze ngani? Nyamezela. Senze nje Maqhelisi. Ezoyibeletha ingane ka. Ewe mama. Nyamezela ngakha. Ntoba ngakha. Phansi nyawo. Pusha. Phansi nyawo pusha. Pusha ngane yami. Kodwa nje ngayini Nkosi yami. Hayi bafuna cabanga ngeke kwenzeke isimo. Awungeke kule njengoba ngabali bathi hayi. Bakho isimo okungona sala phansi fethu. Ish. Nyamezela ntoba nyamezela. Pusha ke ngane yamashe. Pusha izophuma ingane. Pusha mntanami. Pusha mntanami. Phamisa amadolo. Pusha futhi. Pusha futhi. Pusha futhi. Uyaphuma. Pusha khona. Nkosi. Jesu. Kwenzakalani? Uyimadlamini uyabona isegoyini lengane. Maka ngiyabona yini lengane kade yashona esweni sama wayo lena. Hayibo. Tshela uma wayo nkazi. Ngitshele kumele athi iqinisazo ukuthi akaphili sisi. Ngiyeza makhelwane. Tshele Ake ngivele ngiyitsheleke nomntwana. Hayibo. Mntanami.
Hayibo. Mntana ngiphathele indaba ezimbi nje. Sokuthi usethule umntwana. Hayibo. Hayibo. Hayibo yini? Hayibo ma. Madlamini. Hayi, Ayizanani kanti kulo muntu? ayisekho nganje ukuthi nomntwana hayi akasekho kodwa bheka amadlamini kodwa ngibona mina engathi amadlamini hayi akusalunganga konke. Uthini kwaNgcobo? Hey. Hayi, ake sihloniphise umntwana. Ke sibheke ke umzo. Atshela walimphuma. Qala into enjini angazi ngibona ngiyazi. Ufuna ngani? Ngeqala. Phuthu. Hayi, ake sambe. Sothi hlazo leli. Saba mina lento. Hayo. Sibheke dlini. Ngiyazi ihlazo leli. Ihlazo. Hawu, anti. Kwatholakala kwenzakalani? Iphi ingane? Akungena nawe ubheke ngani yami. Kwenze njani anti? Hayi ngani yami. Siyacela ngani yami ngongena. Hayi, konakele. Uphi uvuyokazi? Hayi mfethu. Vuyokazi. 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 Nese bava, phephisa mfethu, phephisa mzo. Phephisa futhi. Phephisa futhi. Phephisa mfethu, phephisa. Nese bava. Indaba. Phephisa mntana. Nzo, Phisa mntakanje. phephisa. Pholoba phephisa. Phephisa pholoba. Phephisa sengena. Qina ndoda qina. Indoda iyaqina masekonakele. Ngifanele uzibonele Befuna mntamonakala. uzibonele ingane yakhe. Hayi, Hayi, qina ndoda, qina. Makhali kakhulu ndoda ayikhali. Ndoda ikhali. Bani isibindi. Ali mntanami. Bani isibindi mzo. Indoda ikhali mntanami. Melana nomsebenzi. Milana nento eplano uNkulunkulu mntanami. Shwele impilo zokulunga mntanami. Phephisa sekonakele. Sithi phephisa sekudlulile mntanami. Kuzodlula. Awu, sanibona wemashisi. Siyaphila kodwa ma. Siyaphila ma. Hayi siyaphila nathi. Hayi siyabonga ma. Siyaphila kodwa ma. Hayi siyaphila njani? Hayi siyaphila nathi. Yeah. Sithake sizobabona nje la ekhaya. Ewu sesisithi impela isikhathi nokho sahamba. Hayi sinje sike sobheka uma nobaba nodadewethu. Hey. Awu umuntu usezwaba yivunguka phela. Awu. Hayi. Kanti Baba leyo ba. awu. Kwasha umoya pho la ekhaya icapha zonke zavala kwenzakalani? Usho kanjani? Hawu akukho umuntu lana. Baphi labantu okhuluma ngabo? Uma, ubaba, udadewethu uNomvula. Ha, hey. Wozani ngonikhombisa naba ngani? Hawu, Wozani ngonikhombisa. bafunani ngala manje? Uzobona ukuthi bafunani. Mhlambe sekuneminye imizi ba. Mhlambe khona omunye umuzi asebewakhile ngapha. Hawu sa emahlathini Hawu. pho. Hayibo ma. Uyabona nje oma wakho, obaba wakho, oNomvula naba labekho. Hawu kodwa ma. Nahamba nawo sebenza abantu abangasebenzize nibuye uma wena sebetshalwe la nabiza. Salani. Salani sengihela. Hawu kodwa mafolo. Lapha yini? Hawu kodwa ma. Hawu.
Mamtolo Nkosi yami iy'ngane zakhe sibuya nje sihlangabezwa ingqumbi yethuna zahambela izelezele izingane ziyosebenza. Umamtolo wethu ufundisa iy'ngane zizomsiza. Hayi yekanini imizamo yakhe Nkosi yami ehlenyuka nenyanda yenkulu. Hayi kunzima emhlabeni kodwa hayi kulungile bahle zivune zikutshalile zikhala ubala nje. Baba noma niyangizwisa yini lento engiyizwayo ekhulunywa uqeda umzungu ukuthi uzosenzela indumezulu yomcimbi wokusibuyisa. Sithule nje siyabuka indaba nabafana. Siphile bahlulekile ukusenzela izinto. Kwazi kwaba sifika lesikhona namhlanje ngeke bakubone lokho. Ngeke bakubone lokho bazokubona wakhuzika esihlahleni. Bafuna ukwenza indumezulu yomcimbi. Basho njalo. Behlulekile abafana sisaphila. Sebefuna ukuzomosha imali manje. Ngoba naku singasekho benzela. Sazobafundisa isifundo. Hayi, basazi kahle. Hayi, basazi. Labafana ngibakhulisanga kanje. Bangilahla ngiphila. Ahluleke esiphini. Sebefuna ukuthi manje sebezongenzela indumezulu. Yini indumezulu engayibonanga kusaphila? Hayi. Nje bakubone lokho. Leyo ndumezulu bafuna ukuyenza seyizofana nje neze. Hawu. Hayi.
Bafu. Ilanga ngangishisa mfethu ilanga. Eish. Manje siphuzani bafunda mfethu awusho mfethu. Uzokhona? Uzokhona? Hayibo mfethu. Hayi mntababa ngiyakwazi. Yabona-ke hayi ngeke mfethu khona okungahambi kahle. Yini mfethu amalungiselelo omcimbi wasekhaya mhlawumbe akukhathaza kanje mfethu? Bafu. Akuwona umcimbi wasekhaya. Into ekubizele yona lana nginenkinga la. Yini manje mfethu? Emsebenzini kulahleka imali engango-2 million. And yonke leyo mali le bazoyithola kwi-account yami. Hayibo mfethu ngeke uthi unamanga mfethu hayibo. Ngiyakutshena bafu. Kwenziwa kanjani mfethu lokho mfethu? Nama ngazi ukuthi imali engaka ingasuka kanjani kwi-account yenkampani izongena kwi-account yami. And ngikhuluma nawe nje u-SIA ungifuna partner phezulu. Angazi nokuthi ngizobaleka ngishoniphi. Hayi mzongeke mfethu. Imali wona uneshow bafu ukuthi umsula kuyona yonke lento mfethu. Bafu. Kona sekuthiwa ngiyakhwabanisa. Sengaze ngikhwabanise u2 million. U2 million pho. Hayi bafu ngeke. Awumi. Shows pamandla. Ini. Usiyamkwaphela ngami. Kwenze njani? Wema. Kwenze njani mfethu Baba, manje? usiphamandla lo fonayo. Ungitshela ukuthi indlu yami iyangqonqa. Hawu. And le ndlu engikhuluma ngayo inayo yonke into yami. Iphethe yonke impilo yami. Mfethu Ayusizi yakwazi ukubona. Kodwa Nkosi yami. Wethu. yakho bafu. Kuphelile ngami. Kodwa Kuphelile ngempilo yami. Zonke izinto zami zilapha endlini. Soma angazi into engizoyithini mina ne. Mfethu amayibo. Ayusizi liyakwazi ukubokwalo. Yebo futhi mina mfethu Ngizokwenza njani Nkosi yami? Impilo yami yonke lapha endlini bafu. Yonke into zami zilapha endlini. Hayi, hada. Kubuza khona la. Yena baba. Unani nje uyangiphoxa bafu. Siyakhalela namhlanje. Siyakhalela. Lalela ke ba. You are under arrest. Ngempela icala ukukhwabanisa. You have a right to remain silent. Noma yini ongayisho. Baba, Uyosetshenziswa against wena in the court of law. mfethu phela Sambe la ngeke mfethu hayibo. Ngizokhona mfethu. Baba, ungangeni. Hayi futhi ngeke mfethu. Futhi ngeke mfethu. Baba, Ngizokhona mfethu. Hayibo. Hayibo. Hayi. Ngizokhona mfethu. Hamba naye. Hayi, ngizokhona mfethu hayibo. Ngizokhona mfethu. Ngeke sengangamela nibophe mina nawe. Ngizokhona. Ngizokhona mfethu. Ngizokhona mfethu. Hey. Awuthi mntababa. Ngizoboshwa. Ngizokhona. Awuthi mntababa. Hawu. Hayibo. Umama esamehlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwa ngikaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama dala nginethu zamcolo umama esamehlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwa ngikaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama. Don't know how you learn, but I know that you can teach. When I'm with you, it's the only time I feel peace. Gone from home, never forgot where I'm from. I'll make you proud before you gone. Lathi mina washo lapho ngiyazi uhleli kahle la uhleli khona yena ubheke mina impilo yami uyayibona ngiyaphuza ngiyabhema ngenze ezinye izinto engingazazi ngizenze njani mhlawumbe ukube ngakho lama ngabangitshela wona ukuthi awuseke eduze kwami uNkulunkulu ngiyakubona. I've been busy and I'm sure you didn't like it. Lying to myself saying I got this. Got a tap on my kalaba na mingachi. Ngase ngibona wena impilo yachi. Mama.
Samtolo umama esame hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ndikhaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama dala ngiwangivuka ngiphusha ngiphatha nje benguwe abantu benhleka nabangani nje benyuka impilo yinzima ntwana yehla yenyuka bathi bekenzela mfana amafoni nyuka sebenzela khaya lakho Beluma Akaitani twana melampile Uena Enyangfuza Nasekseni Aziboy M17 Fuze nadi chakule yentini Ngonile mama Ngonile mama Olele Ngitho samtolo umama esame hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ndikhaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama dala ngitho samtolo umama esame hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe